ngiyakhuleka kubanikazi bomuzi bese ngithi hayi ngena mfowethu, noma ngithumela ingane ngithi ngicela umngenise kuleyandlu. Nalapha-ke kule nkolo kunjalo, awuveli nje ugxumele phezu kokukhuluma ungacelanga kumnikazi wokukhuluma. Ngiyacela bangcwele ingoma 48 ivesi ngelesithathu. Nje bangcwele, ngehora 9:30 ebusuku ngena isikhumbuzo sothingo lwenkosazana. Lo nkulunkulu bangcwele ngiyakhumbula emlandweni. Masizwa ngabadala bathi ngo-1934 angiqale lapha ezofika emhlabeni kwakhuluma lona uthingo lwenkosazana. Ithi wayengixoxela umama ukaMagwazi ukuthi ngafika kanjani lapha emhlabeni. Ithi kwahamba isikhathi, kwahamba isikhathi, kusale zeqe inyanga kweziwu-9 okufanele abe ngifika ngazo. Ithi kodwa mina ngangiyihlalele nje lapha esiswini sikamame, ithi ngangiyidlela amatabunga ngizwa kumnandi. Lwasho njalo uthingo. Lithi mina ngangiyidlela amatabunga kumnandi ngiyihlalele nje. Uthi kwase kusuka abanye emndenini bathi ngeke ke siyobika kumkhulu uBhombela ukuthi nakhu sekuyiqe inyanga, isikhathi sesedlule, umntwana akafike emhlabeni. Mabefika lapha kubabamkhulu, uthi babamkhulu yebo kwenze njani? Sebeyabika baba umakoti lapha ukaMagwaza sekwedlula isikhathi, umntwana mmumethe akafike emhlabeni, seweqile enyangeni eziwu-9. Wayese uBhombela esebiza leli gama engeke mina ngikwazi ukulibiza, labizwa umnikazi walo. Kodwa mawukwazi ukulumbanisa wathi kubambeni, usuzokwazi ukuthi wathini. Khona igama engeke ngikwazi ukulibiza ngoba mina ngiyumntwana. Wathi kubambeni ukuthi angafiki emhlabeni, bathi baba akasazi. Wayesethi inkosi inibusise, hambani. Baphinda babuza babamkhulu, siyacela ukubuza igama lakhe ukuthi ngubani igama lakhe. Ithi inkosi uthi ngiyabona nje khona indoda lapha ekuphakameni inkosi ithi ngibivame ukukhuluma ngayo. Ithi le ndoda angazi ukuthi yangizwani ngoba igama lami vele ligagule kanti ngaqanjwa umuntu emkhulu emhlabeni. Mabebuza igama, siyacela Bhombela usiphe igama lakho ukuze ma efika emhlabeni simbize ngalo. Uthi sengilishilo nje igama lakhe, ngithe kubambeni lona igama lakhe lelo. Thingo lenkosazana laqanjwa ngubaba mkhulu uBhombela, igama lakhe. Ayibonge inkosi. Amen.